Inzondo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona-ke wona lo mbukiso wakho enilethela khona-ke iy'ndaba zikamaskandi ey'fika ngaso-ke isikhathi noma-ke ey'phathelene-ke nawo-ke umaskandi ukusuka nokuhlala. Engize nazo namhlanje-ke uMavundla-ke laphana-ke emcimbini wakhe-ke uphenduke ingane encane laphana-ke ebonakala-ke esithombeni-ke eminaye-ke laphana-ke yona-ke inkomo kazwelonke-ke laphana-ke uMdebhosha-ke. Mangakazi-ke uyibone-ke le video-ke laphana-ke womcimbi wakhe-ke laphana-ke uMavundla. Ngizocela-ke mbukele-ke uhlale-ke nami uyibuke le video ize iyophela-ke umcimbi wakhe-ke laphana-ke uMavundla. Abantu-ke abaningi bamphendule-ke ihlaya laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana uMavundla njengoba-ke emfishane laphana-ke kuyona-ke inkomo-ke kubonakala ngathi impela incane-ke leyana ingane-ke Mbukeli, bezingakho-ke iy'ndaba ebengize nazo kulesi sikhathi samanje-ke ziyeza-ke ezinye ngekulandelayo. Siyabonga. Nalo lonke ibutho laseNdlunkulu nina baka Ngiyathobeka nina bakaNdloveni amandla sizwe sikaPhunga noMageba. Nina bakaMdlekombane vukudla amadoda. Nina bekanshana kamenzi yaphuza umlaza ngameva. Bese ngiphinda ngithobeka kubo bonke abantu abakhela amakhosi akho. Nayithula futhi. Wathola ugogo. Shintsha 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 shintsha. Hawu, bani. Awushaye lapho manje akushaye kawu-3. Bese ngicela ngizocela ukuthi ngane zakwethu ngoba namhlanje ngiyaziwa njengomuntu onolaka. Ngezansi nina mbokodo bese nilalela nje ongatheni ngizokusho kuphuma kumntukazana nje. Ngisukuma nokukhulu ukuthobeka kuzona zonke ihambeli ihambele lomcimbi. Abantu badela konke bebengakwenza bakhetha ukuba nathi namhlanje. Baningi kakhulu abantu abakhona. Indlunkulu nabantu bamaqembu ezepolitiki abasey'hlalweni ezahlukahlukene. Ngizobonga kakhulu kumama uNoma Russia othe mashudula ngikhetha ukuzokwengama namhlanje. Izolo uye wathumela isipho esinezamba engasazi. Kodwa-ke kubona bonke abathathu bomcimbi ozofikelayo ngiyathobeka kakhulu. Mina ngiyintombazanyana nje yakwaSulumlomo ekhuliswe umuntu obekhula ngayedwana. Yazi phakathi kwenu kunabantu abanokungibona ngifake iphinifa bengazi lichazani, kodwa sengonichazela ngelinye ilanga ukuthi kuwuphawu lowesifazane obama wakhulisa lo muntu ofana nami namhlanje. Sengibonga kakhulu, ngibonge kakhulu kwabase ngithi Nonduku Thabekhulu, ngiyathobeka kakhulu Mavundla. Ngibonge nodadewethu abangesekile okuthe noma izinto ingasahambi kahle kodwa bebekhona njalo nje. Ngiyazi ukuthi akukho soke lingenasici, nami nginababatha, kodwa ngaphandle kwabo ngaba ngikho la. Ngaziwa njengowesifazane onenhliziyo encane oneconsi, ngasho njalo. Kodwa-ke ngangiye ngithi ngiyamncamela owesilisa okwazi ukungithobisa. Kunezipho engiyiphethe ngoba ngalela langa mhla ngikhetha ukuthanda kwaMavundla ngangingaphethe lutho olutheni. Ngalo bhaskidi ophethe udadewethu, ngizocela bangiphathele.